generation is now the ultimate power in the universe. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go. Angivile nginkinga kakhulu naye Montrose lapha siyokweseka siyosupport umfana lapha ngesiphethe ihlelini kodwa ngizobe ngimbhekile siyokweseka umfana lapha ukhuzana kwambuza indamlenze umsebenzi omkhulu asihlushwe lutho asihlushwe imali asinamali kodwa nje egameni lokuthi umfana wethu benobhikuzulu notira lapha inhloso yabe enkulu ukuhlanganisa umphakathi ukuhlanganisa izinsizwa thina noma yini eyenziwa egameni lokuhlanganisa izinsizwa kulesi sikhathi sakamuva sembuso evukelanayo akekho ufuna ukuhlonipha umuntu kodwa ke thina sithe cha uma kukhona insizwa phambi isandla ethi cha ngifuna ukuba ingxenye yokuhlanganisa izinsizwa nathi siyafika ngoba siyifuni lento yokukwebhana asiyifuni nje sidalo lento yokukwebhana. Yebo kuwumthetho ukuthi izinsizwa ziyathabela kodwa ukuthabela kwensizwa kusho ukuthi izinsizwa zisuke seyixabene ngakho ke yikho sithi nje emabhinceni suke yiqoki lowo nenina elazi ukuthi izinsizwa kufuneka ihlale ixabene izinsizwa ixabana izinsizwa ziyazana ngoba namhlanje kusazi ngijabule kabi nje mangizwe uPutin lapha umthandemfu wamanqele ethi nawe uzobe khona ngathi kwinsizwa lokho kwinsizwa lokho leyo nto ngoba lento ikhombisa singamadlela ndawonye silungisa izinsizwa silungisela neintombi lezi ezisiqomayo sizinsizwa ukuthi umnsizwa bube buhle ithi intombi noma iqomile kungathiwa kodwa indoda kabani lena nje yebo into engisho silungisela intombi zethu nani intombi efikani lapha phela kube njalo mhla wena ulapho ebebethi bambhekela ikeke eGoli hayi akhulekanga mntakwethu ngihambe ngilidla la endleleni ngihambe ngilidla ikeke la endleleni ayikho inkinga madoda basendlini asibuye sibone naye Montrose indalo yaqala ngo-9 lapha eVet indalo yaqala ngo-9